Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, uMngwenyankomo Msavukazi Mvuleni intokazi yazalwa uMamkhize. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngivashele ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi why ala yini imhlukumezile. Asike simuze ukuthi siphatheleni. Sawona. Sawubona njani sisi? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Ngikhona nami ubuya kuphi ngokuhlala? Ngisemandeni. Mandeni. Yebo, ngisemandeni. Ukhona la ukhulele khona? Ngikhulele khona impela eMandeni ngokwamatoho ngase ngaba ngaphethe kwini. Oh, all right. So beyinjani impilo ke ekhuleni kwakho? Ekukhuleni kwami angifuni ukuqamba amanga. Impilo ayikaze zibe nzima. Bekuyimpilo nje normal njengawo wonke umuntu. Oh, ekhaya beniyiphila nje. Beninemali yokuphila, hayi ukuthi benicapha kona kusala. Bese ngacaphona kusala kodwa bewumndeni nje okwazi ukuhlanganisa izinto. Ukuze sikwazi ukulala Okay. So, yini oyifundile nje kubazali bakho? Kubazali ngifunda ukuthi uma uyimisele nokuthi uzazi ukuthi ufuna uya kuphi ngempilo nanethemba ukuthemba empilweni uyakwazi ukuthi noma kungekho lutho kodwa impilo ikwazi ukwenzeka without ukuthi kuze kube khona umlingo nantontontoni. Yes. So, ngelinye ilanga ucabanga ukuthi abantwana bakho bangaba proud ukuthi bakukhombe njengobaba wabo obazalayo? Ngicabanga kanjalo ngoba ngicabanga zonke izidingo ngiyazenza noma ke ukuthi mhlawumbe kukhona ukuthi ezinye zike zikushaya kodwa ngenza isiqiniseko sokuthi bagcine bona be-happy. Uyazi ukuthi thina njengabantwana asifuni imali yenu njengabazali. Kwathando nje asifuni imali yenu kuphela. Nothando nje nesineke nathi nokuhlala nisifundise ezinye izinto. Uyazi ukuthi kubaluleke kangakanani? Yebo. Ingakho ngibuza lokho engikubuza wona. Yebo. Ngicabanga ukuthi into ebaluleke kakhulu uthando nokwenza isikhathi kubantwana bakho kuyinto ebaluleke kakhulu leyo. Okuyinto ke ivela kancane kwabanye abantu ke ukuthi umuntu aspend isikhathi nezingane zakhe. So abantu bacabanga ukuthi kumele ube na something ukuze ukwazi ukuthi ujabulise izingane kanti uyakwazi ukubajabulisa imali kuphela. Kanti nje nokuhlala nje ube nabo bakwazi ukujabula abantwana. Okay. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ube nefe ukuthi ungiphendule. So, yini ke kubeka la ekhaya namhlanje? Uxakwa yini le ngaka Nkosi yami? Kunzima khona. Awuzinothontele. Izanazo ke. Kwenzakalani? Into engiletha lapha akuyona into enkulu kodwa enkulu komunye umuntu nangaleya sasikhathi mhla ukuyenzeka uma umuntu empilweni ugcina wenza izinto sokubonayo ukuthi lezi zi-right futhi zizoba umphumela omuhle kodwa mase kufanele sesigaba sokuthi no lento engayenza ayikho right. So Yes. ngeke ngaba sebudlelaneni nosisi ngalendlela ukuthi ngaze ngakwazi ukuvela kubo ngamkhokhela so besandana si-right. Okay. Yonke into i-right yebo because sinayo futhi ingane naye nalona ke ngiphila naye manje ke sinayo ingane. Okay. Kwase kuba ukuthi ke ebudlelaneni bethu kunalezi stage ezenzakalayo uyabona zokuthi umuntu ayithole eselingeka mhlawumbe sekubana lezo zinto lezo. So nathi saba kuleso stage sokuthi ngakwazi ukuthi ngimbambe umuntu ngathi khona umuntu azwana naye eceleni. So kwaba khona kwayizinto zokuthi ke asakwazi ukuthi sijabule kwase izinto ingasamthembi trust ayisingasekho silahlekile. So ngase ngingenwa usathane ukuthi mhlawumbe ngenza something mhlawumbe ukuthi ngimbambe okanye mhlawumbe lokujabula lokhu engicabanga ukuthi uyakwenza okanye ngasakuthola kumina kugcina ukuthi nako omunye umuntu mawukuthi engakutholi isidalo yabo. So ngafaka le stage sokuthi ke angaphuma ngazama ukukhuluma nabantu ngenkinga le enganginayo ke. So kunalento okuthiwa ucupha umuntu yabo. Ngayenza sisi ukuthi ngamcupha yabo ukuthi uma ebandakanya nomunye umuntu noma mhlawumbe embatha nomunye umuntu kube ukuthi umuntu wesilisa imizwa yakhe ayivuki okanye umnumzana akavuki. Yes. Okanye noma mhlawumbe ke kube sengathi awukho sidalo. So manje nami nginezingane nje manje so sengifuna ukuqhubana nempilo. So manje lento ihlala ingidla kancane ngilala ebusuku ibuye lokhu ifika lento ukuthi wena wake wenza into kanje senahlukana naye sesahlukana kodwa manje inkinga ekhona ukuthi iyangidla unembeza ukuthi kunale yanto le engayenzayo
So ukujabula vele phambili akukho akakuthuli. So ingakho ngizama ukuthi Manje ufuna ukumsiza umkhulule kuleyo nto leyo. yes ngifuna ukuba clinic yena nami ngikwazi ukuthola ipeace. So akwazi Senesikhathi ngana ukusizakala. nahlukana Mhlawumbe usuphelile. Mhlawumbe soqeda unyaka. unyaka. Yes. So uhlukana naye wawungaqondile uhlukana naye noma uhlukana naye ngesimanga sokuthi umbekele amaqhubu. Ngathi isikhwele enganginaso. Isikhwele enganginaso nanothando engangilalo kodwa ngathi mase ngibona izinto esazenzenzeka bangekusalula. Oba ngisho ukuthi uthando luba khona ngetrust. Once itrust yangabikho akuselula ukuthi nibe right. So lento le oyenzile kuyena ngokwesiZulu uyenze usayimisele ngokuthi ufuna ukuqhubeka naye kwezothando noma uyenze ngesimanga sokuthi ufuna nje ukumzwisa ubuhlungu nje noma ngabe kuthiwa niyahlukana nje azi ubuhlungu nje impilo yakhe yonke. Ngangiyenza ngoba ngangicabanga ukuthi ngizoba right. Okanye mhlawumbe into ethi sengaphindi isebenze. Kodwa ngabona ukuthi kuningi osekwenzekile ngeke kusalunga lutho. So kwabe ukuthi sesiyahlukana naye useyamove on ngempilo. Kodwa while ngazi ukuthi khona into engayenzayo so engakwazi ukumkhulula kwanye mhlawumbe aqhubeka athole injabulo phambili kwanye nalabantu asuke sebonana nabo. Yes. So ngoba bawazi ukuthi uzohlukana naye ngoba bongasemthembi vele. Why ungabanga ukuthi uhlukana naye ubumkhulula ngaleso sikhathi? Why uhlala isikhathi eside uthi kahle kahle kenze njani? Noma ubuyitshela ukuthi mhlambe akekho umunye umuntu osazophinda akwazi ukumthanda ngolunye usuku. Ubone ngazi ukuthi beku right egcine ngokuthi athande wena kuphela. Yini eyenza ukuthi ungamkhululi immediately nihlukana nje? Why ube nomona? Eqinisweni ngangacabanga ukuthi mhlambe ngacabanga mina ukuthi yena ngendlela ebesithandana ngayo izinto benginganjona angaze ngicabanga ukuthi mhlawumbe usengakwazi ukuthanda nomunye umuntu mhlawumbe abanje umunye umuntu wesilisa ngangazi ukuthi yimi sokuhlezi kuyimina. So kwalonto yangihlukumeza le ndlela ukuthi ngaba nale inhliziyo embi ukuthi engakuthuli nje ukuba right yabo ukuthi impilo yakhe nayo ngiyikhulula ukuthi aqhubeke. So ngaba nomona nayo yonke into. So nga-end up sengikwazi ukuthi ngisengenza lento le. Kanti futhi mase khamba isikhathi izophinde lokho engidla lento ukuthi kunalento le embe engayenzayo kuyena. Kanti i-relationship yenu beyinjani? Yini esayidini lakho obuyenza uthi yabo lento le engiyenzayo indlela engiphethe ngayo ngisho ukuthi angeke aphinde akwazi ukucabanga ngomunye umuntu. Kanti yini le special engaka obuyenza wena? Obone ngazi ukuthi omunye umuntu ngiyazi akwazi ukuyenza. Ngingathi ebengekho umuntu ebengimazi. Bengazi yena naye futhi bazi mina. Yebo. Shothi nikhulelene. Ukuqala nje ukwazi umuntu wesifazane ngaze ngaye. So kwabanzima ukuthi naye ngokufanayo. Ngokufanayo. Yebo. Because ngamthola nje emntombini yonke lonto leyo. So kwase kubanzima ukuaccepta ukuthi sekumele kube khona umuntu wesilisa kumele aqhubekele kulento ebesikuyona yabo. But lokho akusho ukuthi useyothanda wena kuphela ngoba nakho uqale kuwena yonke into. Kuba njalo. Mina into engizama ukuyi-understand ukuthi yini le othi wena bengiyenza ngine show yokuthi angeke asakwazi ukubona omunye umuntu wesilisa. Mhlambe indlela bomphatha ngayo noma izinto obumenzela zona yini le ezikwenza ukuthi mangabe noma ngabe kuthiwa ukwazile ukubona omunye umuntu wesilisa ube nomona ngalendlela ukuthi uzowenza into ebhlungu kangaka. Uyabona into engasho yabo ingane ifana naye exactly. Mangibona ingane ngisuke ngibona yena. So umona awukazi uzuphele mangibuka ingane ngisuke ngibuka yena uqobo lwayo. So kwanezinto eziningi nje ezenzakalayo nje kumina ngagcina nami ngoba ngize ngagcina sengidakwa sengiphuza utshwala nayo yonke into. Yabo ngalimala futhi kuningi izinto ebezenzeka kodwa ngabona ukuthi lento le kumele gcina usuku ngidlulisa. And futhi makwedlulisa kwami isidlule kumina kumele ngidlulise nakuyena ngimkhulule. So ingakho ngikulolu hlelo njengamanje ukuthi ngiphumela obala ngesenzo sami nokuthi naye abe free empilweni. So lento oyenza kuyena
Into bekufanele uyifake kanjani kuyena? Cansi khali. Noma mhlambe into oyigcoba nje kuyena, noma into wamphuzisa yona. Bekufanele Wawungagcobi lutho. uyitshale kanjani kuyena? Ukuyitshala kuyena kwamele ngimlinde bese esikhathini sakhe ey'nsukwini. Ebese ngizama ukungitshontsha. So ngesikhathi esey'nsukwini angithi lokhu akufakile mhlawumbe uzokugoqa mhlawumbe bakwazi ukuyokulahla. Akulahla. So kumele mina ngikwazi ukuthi ngimlandele, ngikwazi ukuthi ngize ngithole leya nto le ukuze kuhlanganiswe nokunye. Yabo. So Hayi bekuyinto bewukwatile ngempela. Abantu besilisa iningi laba bayifuni izinto ey'kanjalo eduze kwabo. Isikhathi esiningi abazifuni. So wena uma ukwazile ukuthi uhambe ulandelele uye emgqomeni ubone izinto eziso, asho ukuthi inhliziyo bebuhlungu impela. nanokuthi egameni lothando wenza noma yini. Yebo. Ngangikwenza ngoba ngithi nami ngiyamthanda, angifuni futhi angilahlekele. Kanti vele ngenze into ezogcina ingasebenzanga, ezogcina ihlukumeza mina. Naye bemhlukumeza ukuthi yena usuke akazi ukuthi kwenzakalani. Umuntu owaziyo yimina. So awusho wambamba kanjani? Ngambamba bese ethi masilele uthi mangilele mina uzovuka ebusuku abesefonini mhlambe ucofa ifoni ukhuluma nginganaki yabo ngumuntu vele othi mesebenza umsebenzi engiwenzayo uyakhathaza kakhulu. So bengisheshe vele ngilale mina uthi yena usenalento ukuthi ebusuku usehlezi esefonini yabo uyahleka yonke lento mangimbuza athi no ngibheka ama video on YouTube, so TikTok yonke lento. Video ani? So like akanabo ubuthongo. Oh, bebhurekele efonini. Bebhurekele efonini. Okay. So ungayinaki lento kuhamba isikhathi lokhu ungayinaki. Kwaze wafika ekuthini wakusho ukuthi waye ku WhatsApp. So wayishiya ifoni kanti ngizobuya ele emsebenzini. So mangena emsebenzini mangibuya na ifoni on ku WhatsApp and nama chat ayasho yonke into yes. So meqhamuka vele uyabona ukuthi ngibuka lento ekade ikhuluma naye efonini. So wazama ukuchaza nani kwasho ukuthi Ubonile. sengibone yonke into yes. So lo muntu lo ombambe naye umuntu omaziyo vele Angimazi. awumazi. Wakugayi njengamazi. Awukazi ufikele ukuthi uthathe inamba ubuze ukuthi kwenzakalani. Ngaxabana naye angithathanga inamba ngoba kusaba nokuxabana endlini kwafekutheni sibanga ifoni. So kwaze yaphahlaza phansi ifoni. Uphahlaza wena? Yaphahlaza uyena. Oh yena engasafuni ukuthi ubone. Wayephalaze ukucasuka ngithi kwayona ifoni yayithengwe yimina. Oh, Ngangiwathathwe yithune yami kuyicontract. So wabe esenalonto ukuthi kusho ukuthi ahle ifoni angimthengele ukuthi ngiphinde futhi ngimgade ngayo. Kusho ukuthi like angimthembi. So wasedina wasephahlaza phansi ifoni. Ngokokunaka kwakho nje esinesikhathi ngana niyenzeka le nto leyo. Uxoxa nalokho hayi. Ukuganga lokho akwenze. Kwangeyona into endala kakhulu. Yakuyona into ukuthi nje ngaba nenhlanhla ukuthi ngisheshe ngiyibambe. Mhlawumbe into ayisena u1 month kanjalo. Angeyona into endala. Wena ukhona ukuganga useke wakwenza before lokho ombambe ngakho? Ngesikhathi sithandana lakho ukuchitha yonke lento cha bengakazi. Bekungifikela kodwa. Kwakuqalisa nje ukuthi nixabane ngoba wena ubambe yena. Kwaqala nje ukuthi sibange into enokuchitha phakathi. Njengomuntu wesilisa vele ukuganga kufela noma ubani kodwa angaze ngifike lesigaba sokuthi sengiyakwenza kodwa bengihleze ngikubona futhi ngikhalela ukuthi ngingakwenza kodwa mase ngicabanga ukuthi unaye nomuntu engimthandayo so bekuba nzima ukuthi ngikwenze. Bebenjani ukumthanda ekhaya lakho usisi umndeni wakho? Umndeni ngeke uzuze uconfirm ukwenza ngathi bamthanda umakoti yonke into kanti abekho lapho. Kodwa futhi into ongamele uyinake le. Akuyona into efanele ulandelele. As long as besaxoxisana nje kusaright egcekeni ku right lokho. So wathi uma ubabikela noma ubabikela ngabazibonela ukuthi anisekho nonke? Baphatheka kanjani ukwazi ke ngendlela abathola ngayo ukuthi anisekho ndawonye? Ekhaya. Kwathatha isikhathi ngiqala ngabatshela. Ngoba kwamele ukuthi usisi ahambe. Okay. Wabeka izathu zokuthi nje uyahamba khona izinto ayilungisa kubo. Nami futhi ngasho nje ukuthi kunjalo ukhona ukulungisa ekhaya.
Wabanga ngisafuna ukuthi nami ngehlisa umoya yonke lonto kodwa ngasekuhamba isikhathi ngase ngiyabatshela ukuthi cha uhambe ngoba khona esikubangile asazwananga. Yes. So njengomuntu wesilisa iningi labantu besilisa mabegangeliwe abantu babo baye bazonde kakhulu abantu besifazane nabanye-ke abalandelayo nje basuke babona ngaleso sikhathi not ngoba nakho sebezozonda lo Yeah. obonile. So wena ulimela kangakanani enhliziyweni? Awukazi yini uzuyithola usesesimeni sokuthi eyi abantu besifazane mina ngiyabayeka cause nje bonke bayafana angisafuni nje ukuzikhomitha angisafuni nje lutho ehlangana nabantu besifazane. Ukuthi njengamanje ziningi izinto esizibukayo ezenzakayo eminyango yabo. Nabona kude siyayibona izinto ezikanje ezenzeka. So nami ngangitshela ukuthi kushuthi ngisasafe noba akukho okwenzakala kumina. So ngisaright futhi ngangitshela ukuthi mase kuthiwa kufika isikhathi sokuthi kuyenza kumina ngizama ukuthi ngiku-accept. Kanti vele ngikhuluma ngento engingayazi ukuthi mayifika izofika kanjani. Kodwa ngikwazanga ukwenza ke lokho ngoba ngenza lento e-wrong. Usenalo uthando labantu besifazane? Noma usuyabamba nje la kufika khona uthi ubambe? Lukhona lona. Lukhona. Kulukhona lona ngifuna uqamba ngolukhona. Ukhona njengamanje obambisane naye? Ukhona yena uma wengane. Uma wengane? Yebo. Oh. Yes. Ulobolile? Angikakenzi lutho-ke kuyena. Usayimisele futhi? Ake ngithi nje sisa-right kodwa-ke akukho yabona ukugijima ngifike lapho cha bengakafuni ukufika khona kodwa nje ukhona yena sisa-right futhi naye. Ukuthi khona labantu laba bathi mina ngingenile le pothole ngaqhunyelwa yisondo angifuni ukwagibela imoto-ke nje right now ngcono uzozihambela mina ngenyawo. So that's why ngibuza ukuthi usafisa mhlawumbe ukuthumela abakhongi komunye umuzi? Ukuthi vele lento le isuke kuphoqa ukuthi umuntu wesilisa kumele ugcinele kuyona. Ngisho kuthiwa mhlawumbe khona lapho ushaya khona empilweni kodwa akusho ukuthi kumele uphele amandla. Kumele uqhubeke uye phambili. So yes isifiso sisakhona ukuthi kumele ngigcine ngikwenzile. Shuthi noma ukuthi isikhathi-ke ukuthi-ke manje cha kodwa khona ngizogcina ngikwenzile. So noma ungashaya u-34 usazophinda futhi? Hayi kusuke sekuningi kakhulu ngishiya phansi sekosale iy'ngane kusho ukuthi zizobe sezingishadisa sengasekho kodwa nje ngoba engasekho lapho. Yebo. So usisi lona-ke i-personality yakhe injani-ke mangase athole ukuthi hawu kanti ungenza into ebuhlungu kanjena wena uzokunyanya noma uzokwamukela usivele wayi-wrong so mhlambe uyayi-deserve i-punishment uwumuntu onjani nje uzokuthatha kanjani? Awuve mhlambe uqhuba inzondo okudlulele nalokho obekuyikhona? Angicabangi ukuthi phela inhliziyo ayiphakelwa. Yes kodwa angicabangi ngokuyena umuntu o-right ozothile nje onganamsindo. Kodwa-ke mase kuqhamuka izimo nawe izimo yazo empilweni kuya ngokuthi zifike kanjani. Mhlawumbe sofika ngale ndlela yokuthi inhliziyo vele ibe phezulu then yabo izinto igcine sihamba ngenye indlela. Kodwa ngokubuka yena nokumazi kwami cha akayena umuntu nohlanga. Hhayi-ke ngoba usho njalo mayewuhlanya ngizokuyeka nje akuhlafune. Ayikho soyenza. Shuthi ngoba ngimqala namhlanje. Ngoba ngimqala namhlanje. Hello? Yebo, kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami ukhuluma noSitofuza Dlangamandla Zulu from iBlack Life TV. Ukuhlela la sithi khona sikhipha izimfihlo. Singakhuluma? Izimfihlo? Yes, singakhona ukukhuluma? Yebo sisi. Alright, khona ubhuti enginaye la e-studio udinga ukukhulumisana nawe. Bengicela nje umuphe isikhathi umlalele. Ubhuti ubalo ubhuti sisi. Uzomuzwa naye ekhuluma nawe. Ngicela ungibambela kancane. Sawubona Samke. Yebo sawubona. Kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma nobaba ka-Amelo. Cha sengiyayizwa ivoice. Ngakusiza ngani? Hawu. Wazobuza ubuhlungu. Nela ngikuhlelo lana ngoba uzosisa ade khuluma.
kunodaba nje ngifuna ukudlulisa kuwena. Lelo daba ngoba ungeke uze ulikhulume mhlampe nami face to face. Bengifisa kube kanjalo kodwa ngicabanga ukuthi iyona indlela e-right le ngenze ngayo. Okay, khuluma. Angithi uyakhumbula ngesikhathi after sibanga indaba yokuthi uyangijolela ngibambe uma-chats akho efonini. Yes. So ekuhambeni kwesikhathi-ke yangihlukumeza kakhulu leya nto leya. So uyazi vele ukuthi mina nobe siphila kanjani. Ngoba ngithi sadlula nje kuleyo nto. Ngicela ungilalela. Okay. Yebo. So ngabe sengithathe isinqumo sokuthi angifuni ukuthi kube khona into e-right eyenzakala empilweni yakho. So ngabe sengivuka nje usathane nomona nje. Awuma. Uthini? Ngithi mina khona into engayenza kuwena. So mhlampe leyo nto leyo ayinginiki injabulo okanye nabantu ophila nabo manje. Ngiyazi vele ukuthi kunabantu abaphila nabo njengamanje vele. So khona into engayenzayo. So ukuyenza kwami le nto le ngangithi ngicabanga ukuthi sisazoba right nokuthi mhlampe sisenganawo amathemba ukuthi siphinde sibonane sibuyelane. So le nto le uyangithusa yazi. no. Ngathatha ile nto le mokade usesikhathini. So bengikugada ngithathe izinto zakho lezo oyisebenzisa usuyoyilahla. Ini? Ngicela ungilalela. Ini? Ngicela ungilalela, ngicela wehlise umoya. Hayibo. Ngicela wehlise umoya. Imake wena sonke lesikhathi ngihleli nawe nguma wengane yakhe isikhathi eside kanje. Uzokhetha ungenza into ebuhlungu kanje. Ngihlala nawe. Cha, ngicela ungilalela. Le nto ngiyenze ngoba sesixabene. Sesingekho right mina nawe. So ngase ngiyayenza leyo nto ngoba nakho ngikuthanda. So njengamanje ngiyabona ukuthi le nto engayenzayo iyiphutha futhi ayihleli kahle kumina. So ingakho-ke sengiphumela obala ukuthi khona into engayenzayo. So ngakulandela ngathatha izinto zakho zangaphansi mase uyilahla. So ukuze ngikuvale ukuthi ungakwazi ukujabula nomunye umuntu. Mani bathe Ngizothiwa naye. kwakunjalo ngisothiwa sesixabene egcineni nguma wengane yakho ubungithanda njengoba uhlezi usungangenza into ebuhlungu kanje. Into ebuhlungu kanje. Ngiyakwazi lokho. Futhi ngeze ngiyixolele ngesenzo sami. Nami So- futhi angeke ngixolele. Inhloso yami-ke yokuthi ngikhulume ngale nto ukuthi bengifuna ukuthi usizakale sibe nendlela esokwenza ngayo ukuze sikwazi ukuyikhipha le nto lena engayenzayo kuwena. Uyazi ukuthi kumoshela impilo yami yonke ngikhala every day ngikhala umoya wami uphukile kanti uwo wenze le nto lembi kanje kumina. Yini le engakwenzayo ukuthi usungaze ungenze kanje nguma wengane yakho. Ingakho ngithi nami ngenze ngiyixolele futhi angilindele ukuthi nawe ungixolele njengamanje. Kodwa ngiyazi ukuthi one day maybe uyokuthola isikhala sokuthi ungixolele. So ngicela ukuthi uwehlise umoya sizame ukuthi sibe nendlela sokuthi yokuthi silungise le nto. Hey mina as long as ngingasizakala ngizosizakala nje kodwa into ezongihlanganisa nawe kahle kahle angisayidingi. Uyafana nomuntu ongibulale ngiphila. Iminyaka emingaka ungiyeka ngihlupheka ngikhala phambi kwakho ngifuna usizo. Kanti wena wenze yonke le nto le. Hayi cha umbulali shame ngiyakuvuma ngiyakubonga. Ngiqale isuke engakwazi ngalo. Ngiyaxolisa. Ngicela ukuthi sizame ukuyilungisa le nto. Ngizozama ukufonela sithole indlela sokuthi ube right. Okay, as long as ngizothola indlela yokusizakala. Ngiyabonga. Sikhuluma. Sisi, Yebo sis. alright? Engabe nginamanga sisoma ngikho la semva lento engizwile. Lo muntu ubeyazi impilo yami yonke, ngazi impilo yakhe ecishe yonke ngoba kade sazana. Ukuze ukuthi ungenze into ebuhlungu kanje. Nqise mama. But uzichazile ukuthi why sikuphi isizathu singemumva. Hey cha sisiyeke ngiyasizwa nje isizathu sakhe kodwa hayi bandla hayi. Kodwa ke uyacela because unendaba yokuthi akusize.
Now uyazi akekho umuntu ongathanda ukuthi azagcine esejabulile empilweni yakhe. Angani ukuthi ukujabula sisami ngagcina nini nje angikwazi angisakwazi nje sengumuntu ohlezi ekhala mina inyembezi nje. So mengingasizakala ngajabula kodwa yena angisafisi nje ukuthi kube khona ophinde ngihlanganise naye. Sengiyamsaba. Kulungile yena ikhona vele lokho akufisayo ukuthi akusize. Inkinga engazi noma uyafuna yini relationship yini futhi kodwa nje kahle kahle befuna ukuthi akusize. Ingakho ekusukelile wafuna ukukhuluma nawe izinto so ngiyacela ukuthi unikeze isikhathi sakhe akwenzise lokho ofanele akusize ngakho ukuze uzokhululeka. Okay, sis ngiyakuzwa ngiyabonga. Okay, ngiyabonga kakhulu mama. Ube right. Yeah. So ngicela ungitshela-ke wena ufuna i-relationship noma ufuna ukumsiza nje mase eyiphilela impilo yakhe nawe uyiphilela impilo yakho? Ufunani kahle kahle? Umuntu osuke umthanda ngisho kuthiwa usuke kuphulile enhlizweni kodwa uyeke ukumthanda. Njengomuntu engimthandayo ngiyafuna ukuthi asizakale. Kodwa ngobudlelwane mancane amathuba ukuthi sengalunga ngoba nami esayidini sekukhona umuntu okhona. Oh As much hayi as- ukuthi uyafuna yena ukuba naye futhi awufuni yena. Ngeke sasebenza ngokubuka kwami sekunzima kakhulu. Sengabe ngiyamhlukumeza okwesibili. Yebo. So lo muntu lo ozokusiza usazophindela kumuntu okuyena futhi owacela. Uyena wangisiza ukuthi senze lento. Oh okay. Yes, yeah. Usaphila? Usakhona. Ngenhlanhla. Yeah, sikhona impela. Usakhona. Angazi mina but-ke ngikufisela inhlanhla kona konke. Ngiyabonga nje ukuthi uzogcina usuyikhululile inhliziyo naye khona ezokhona ukujabula njengomunye umuntu esifazane ophilayo. Yeah. Because hayi ukuthi usashona, usaphila naye. Yeah. Siyabonga kakhulu sisivakashela ehlelweni lethu. Bonga mina kakhulu sisi. Yo guys, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare, ngiyithanda kakhulu. Bye.